Ay, bueno, Juanes. ¡No! ¡Pachelo! Yo pachelo, mabete! Un fácil. Jugar, mabete! Mama, babala. Mama, buka mama ngiphasile. Mama, buka ngiphasile e-university, mama. Mama, ukhalelani, mama. Babala. Mama, ukhalelani. Baba wathula kanjani? Babala. Mama, angiyakazi, mama. Kuqula ekhaya. Yebo. Awu, bakithi njani? Saphila. Kwamseleku ekhaya. Yebo. Ngilele ekhaya kwamseleku. Ubani osebhonga la endlini? Awukahle bhuti, hawu. Hawu phela nami ngisaqonda ukuthi senginesoko elinye la. Ngixolisa ukufika la ekhaya ngoba nakho sekuvele umshophi. Impela kwamseleku alihlanga lungehlanga. Mina ngumnumzana oSibisi-ke. Indoda yala ekhaya bezizwana kakhulu nayo. Impela. Washo ukuthi elufa litsheli. Sithe sizwana nje kunjalo ngummeli wakhe futhi. Ngidlule lapha. Lana ngiphethe izincwadi ezikhomba amafa akhe. Hawu. Ngathuza nezimnandi-ke wena. Yabona-ke sizozwana mina nawe. Sizozwana-ke mina nawe. Yebo. Wasuka-ke lokho. Njalo nje mina la ekhaya ngivalela ngaphandle. Njalo mina nje la sisi ngivalela ngaphandle. Yazi. Baba la ekhaya beshiye nje umncane. Before sisize lapho ngimthola amahle noMaZulu. Yebo. Iswati labafu. Bengeve kuthanda kanje khona musu smile. Lana ubafu ushiye inkomo imali elinganisela ku-1.5 million. Neyinkomo nomuzi konke kushiwe egameni lamaZulu. Ngizanthande kanje. Before ngiqhubeke ngisacela nje ukukhulumana indlebe noMaZulu. uMaZulu. Yebo. Kuney'ndaba ezinezinhle kodwa zimnandi-ke ngeso labantu abadala. Konke lokhu bese kubalile phansi okushiwo ubaba emhlabeni ubhalwe egameni lendodakazi. Kanjani? Nami ngiyakwashwama lokho kepha kuyiqiniso. Ngakho ngingakushongo nje lokhu ngoba ngiyawazi lo mkhuba yamathuki lawo ukuthi bazoyichaphaza imali noma kanjani. Iy'nkomo ngase kuseni ziphele zonke. Kodwa-ke bese ngenzela wena maZulu. Kodwa-ke maZulu usuyicabazisa kahle-ke indaba. Sesingayihlanganisa kahle.
La ukwami lana. Yebo. Lana ukwami. Lona. Ihlonga ndlebe lakho leli. Ngeke mina ngiyimele indaba yakhe. Awutohamba ukhuleka. Wena, buka ngikhuluma nawe uyahamba. Ayihamba. Hambe parela. Lana Sethona ngapha. yabona nje nkosikazi. Yabona nkosikazi. Ngiyolanda ikhoma ngiyabuya. Zohlala la. Asamba. Sihamba. Eke nawe uphike nkosikazi. Awu khona selanjani 4x4 uright kodwa sicelo sami Uyaphila njani? right nami mama Nami right. Izwe nje. Mafundotsa kanjani mama yini mama usufunani kodwa manje Awulutho iyazi ikhasi lenkinga kanjani. inkinga ezani manje izinkinga Selokhu washona ubaba nje. Yazi mama nje wenza ezinye izinto lapha yakhe. Ngalo mmeli lo bekade efikile ekhaya. uthini ummeli uthe yakhe imali Hawu nami ngabe ngiyajabula. Sena ngathi nje badla imali zababa. Akusekho lutho njengamanje. Angazi nje angazi. Nomama futhi ishi. last thola sami ngiyanza ukhanda iplan Umbhedo nje. Ya. Angizodlala umfazi mina. Nomndeni kumele ngone. Sala wena. Mama. Mama kahle. Mama. Mama indaba. Mama wenzala luphuma igazi mama. Mama wenzala mama. Oh mama. Mama qala ngabo ubaba sizoba wena futhi manje mama. Wenzakalani mama? Mama. Mama anti kwenzakalani mama ngicela ukhulume nami mama kwenzakalani? Mama kwenzakalani? Khuluma nami mama. Mama kwenzakalani? Mama yebo. Uyabona ukuthi isimo sala ekhaya sinjani? Kuzwa mama ngiyakuzwa. Ngiyagula. Kumele uzame ukuthola umuntu la tozama ukusondla la ekhaya. Oh mama ngizomtholaphi kodwa mina? Kumele uthole nemali ongise esibhedlela lo mmeli ungishiyana nengculazi. Hawu mama. Kodwa mama ngiyibonile indaba yakhe wasekuqaleni kodwa mama. Sekwenzekile. Zangathi Mama. kumele uthole indvodza. Indoda mama mina nginayo usanele ngithandana naye mama. Awushiya litokusitangane Mama likhaya. ngiyamthanda nje usanele mama. Uyasibona nje simo sala ekhaya tokusitangane. Awodwa mama ngengikwazi umhlona usanele ngengikwazi. Mana ukhona umfana lana imali angakunika imali. Ngimfule umuntu umfana mina mama ngithanda usanele mina. Uyangibona nje ngiyagula uthi unginika imali okungise esibhedlela sanele wakho. Kodwa ngiyamthanda mina usanele mama ngiyamthanda. Kumele uhlole naye kuze lo mfana lo atosondla kwamanje angakufalela manje liphaka lakho ngelikuside ngathi ngeke mina kunika imali ukuthi umtholele yimithi. Isabonga bhuti usenzo bakithi. Unkulunkulu akubusise. impela ngalethela lokho ukuthi ngizosiza Ayikho umuntu obenza into eyenzile. Siyabonga Nkosi yami. Ngiyathemba ukuthi nomama naye uzosinda bakithi. hawu usezandleni ezikhululekile Ngiyabonga bakithi. Ngazi ukuthi hawu abantu abazwanayo benze njalo Nkosi yami cha siyabonga. Unkulunkulu akubusise kukhulu esenzele khona. hawu cha kodwa-ke njengoba phela ngangikhulumile noma wakho uyazi mama ukuthi sasho ukuthi sizobonga ngayiphi indlela Ngiyadideka mina manje. hawu Kwenzekani manje indaba?
kazi usho ukuthi awazi lutho. Angazi lutho mina. Hawu kahle sondela lapha. Right, ukahle bhuti lapha la futhi ngilanga nakinga. Oh, usho ukuthi awufuni ukuza ngapha. Ha, wasusondelana nabo nje bhuti. Hawu. Awukazi phela ukuthi wenze ngale ndlela uyazi ukuthi phela hawu omele phela. Kwenze njani manje bhuti? Ngicela ungisiza manje mina. Inkinga kuphi manje ngoba phela ngangivumelene noma wakho wavuma. Wangitshela ukuthi ngeke uzube nankinga. Anginankinga. Angazi lutho. Uzama ukungitshela ukuthi wena khona umuntu ozofika nje akulethele nje imali nje tafela athi ngiyabhaqa mahala. Siyasiza mina bhuti. Ngabe lo ma wakho lo yimini engamthelela ngengculaza phela. Akekho umuntu ongavele nje akulethele ukudla kanjalo. Beyithi uyasiza mina njengomuntu osaziyo. Wena uma akaze khulume lutho nje kuwena. Angazi lutho mina indaba yamama azantshela lutho mina lami. Hayi, ayikho lento ayishoyo. Wenze njani manje? Wavalile manje. Uthi kwenzani? Hey, hlala Uthi kwenzani? phansi. Shit. Ngala mami ngiyashisa. So hlala phansi. Do you want to sleep? Hlala phansi. Ungakwazi ukuphuma yena phethuka Shani volumnyamo. Shani. Shani, wazala ngibala kuna kulutela la. Wakhala manje, kwenzenja. Kana manje. Sinoza ngicitha nale. Kwenzenja wakhala nje. Yenda. Awubona sokuphihlize kanje. Wathi ukubuka, Nkosi yami. Sebakuphihliza wakuphihliza kanjela ejale. Iblash Ngizokwenze njani manje ngokusibalele nje. Kodwa ke khona iqembu. Khona umakhelwane la ekhaya. Ngizomemeza. Makhelwane kumanzi sakho. Wafuna abantu bamthatha la. Boy, wafuna abantu bamthatha la. Wafuna unomngapha. Ngula la ngala nje. Kuba sabsabathi nambetha ngula yona. Nambetha ngula. Lalela. Yachangula dala njana. Yachangula. Kola mama utyathangula eshoma. Bamsajja. Eshoma utyathangula wena ngazi. Bamsajja kawule ithuba kuchaza bamsajja. Nama ngazi ukuthi ngenziswa yini lento. Uyenza kanjani? Bamsajja ngicela ukusiza ngazi bebe. Alashakasha lona man. Nami indlela engikhule ngayo le. Ekhule kwami umama beshawa ubaba phambi kwami sosayitshela saphuza
ngakuthi sengaqhamuke intshontshe zonke Kothi phela yomini. Uzothatha ngivumela. Afuna bamthi kothi. Enough is enough. Stop! GPV. We need Freedom. Amandla! Awethu! Amandla! Awethu! Amandla! Awethu! Amandla! Awethu! Jathandaza Nkosi uphendule imithandazo yethu izikhalo uyasi